Uyiflasha ngo-600 nango-450, uphinde uyiphoriye, bese kuba nomuntu ozobona ukuthi uyigqoke ngoba uyahlupheka. Hayi, manje ungafaka imfashane ngoba mina nawe asihlukane, qhubeka. Carnival City sobe sisonke, kodwa vele ngiyigqoke mina eyami nje. Hayi. Kusho ukuthi yikho noma makuthiwa sigqoke umfaniswano siwugqoke bengawugqoka abanye basuke bengawugqoke ngiyahlupheka. Ngiyabonga nje ukuthi sigcine sazi ngaze ngayithola into gcine ngaze ngayithola into ukuthi uma kuthiwa gqoka umfaniswano abanye bengawugqoki yingoba bayawazi ukuthi uwuphawu lwenhlupheko. So nje ngiyafana. Ngizoqhubeka nje bafana ngiyilandelele ngeyami indlela, kodwa ngizama ukuqhela kule nto. Hayi bafana, lapho impela, hayi lapho ngeke bafana, ngikhona ngikwazi, hayi ngikwazi. Hayi, khululekani, ningacabangi ukuthi mina ngizose ngithi hayi sengiyashiya. Angiyona-ke leyo nhlobo eshiyayo. Angiyona nhlobo eshiyayo ehamba ixoxa makhohlwane njengalapho. Akuyona ihlubuka kuphela nje kuqhelisa i-sign ne-symbol yenhlupheko. That is what I'm doing. Ngiqhelisa i-sign ne-symbol yenhlupheko eduze kwami. Sekungamane ngimsize-ke ukugqoka nje iy'mpahla mhlawumbe hhayi, kodwa ukuthi ngigqoke into engiyikhiphela imali, ngiyiphoriye, ngiyigqokiswe uthando, bese omunye umuntu ebona ukuthi ngihluphekile. Ayi, angikwazanga ukulinda. Cha, ngiseyile impela i-donation, ningakhubazeki kuphela nje engikucelayo. Ningasayifaki imali 400, ningayifaki, ningasayifaki. Ninga-check-a nje abanye abafowethu abakhona beyithathe, niyifake kubo, ningasayifaki. But nje ayi, ngikwazi ukugqoka into ehloma njengenhlanga, mhlawumbe umuntu akwazi ukubona isimo nempahla engiyigqokile. Yabona uma ugqokile ukuthi umuntu ekwazi ukuhloza isimo sokuthi ugqoke ngokuhluphekile, ugqoka kuba yinto yodwa. Hayi, ngiseyile i-donation. Ngiyangaphandle kwey'nyanga. Usehlubukile. Cha cha cha. Ngiyi-Blue Nation elifana nawo wonke, umehluko nami sengizoba yileli elingawugqoki umfaniswano, eliyigqokela nje iy'mpahla zalo. Umehluko lowo ukuba yilo ngiseyilo, inkinga sengizoba yileli eliyigqokela nje iy'kibha zalo zakwaPep, uma yikho zikhona kwaPep, ezakwaMakham bazikhona kwaMakham, ezaseJet mazikhona kwaJet, sengizoyigqokela nje zona. Nginazo phela la endlini ziningi futhi, yazi ukuthi indlela ey'ningi ngayo la endlini nginixoxela. Yazi ukuthi mina ngaye ngagcwalisa ikhalibhothi, nganikalekisela ngani nje. Yabona ikhalibhothi leli lesitofu lesisiwu-two plate but esino-oven, ngaye ngaligcwalisa laze lagcwala, ngaphinde ngalayisha uplastiki eceleni yale nto ngiyibona ukuthi izoqhuma, ngiyibonile. Ngalayisha uplastiki eceleni, ngayopha umuntu lezo iy'mpahla, athi mina mfowethu ngoba ushiselwe indlu, nazi iy'mpahla ngiyakupha, gqoka. Nawo mina amafuhlulu lami la endlini nqwaba. But lo yamfaniswano besiwugqokiswa uthando, besingawugqokiswa inhlupheko. Kodwa ngoba seniwethi igama nathi uma ugqokiwe uyinhlupheko yiwodwa. Hayi, khululekani bafana bakithi, mina ngingedwa, ningixolele. Angazi abanye, kodwa mina ngingedwa, ningixolele. Amayishi mfana, yishi mfana, vele ngidlabiphi ukuluva. Angeke usahlubuka lo mlilo ngabheka endlini. Thina saduma kahle, kwakungelula siqala le ngoma. Thina sayiqala, sayiqala, saduma kahle. Thina saduma kahle, kwakungelula siqala le ngoma. Yesu. Vele saduma ngayo. Thina saduma kahle. Kwakungelula siqala le ngoma. Yesu. Thina sayithatha, vele saduma ngayo.